Ingabe nawe unaye nalo mngani lo ongatholakali uma izinto zimhambela kahle. Uma ku-relationship yakhe aney'nkinga, angasebenzi, hhayi umuntu o-right uyatholakala efonini, u-available for ukuthi nihlangane, nichile kube mnandi. Akake abe right empilweni. Uba ngumuntu obhizi. Hhayi uba busy ungafunga ukuthi umuntu osebenza in the office of the president akatholakali. Yazi kukhona umngani wami mina siba right uma anenkinga ethile. Uyabona uma angasebenzi uyaphendula ama-WhatsApp message. Angimfonelo uyalibamba ucingo. Uma ngifuna sihlangane, hhayi uvela asho athi hayi no ngelanga eliso angikho available kodwa ngelanga elisona ngingaba available. Vele afike kube right, kube mnandi sibe sonke. Yabona uba ngumuntu ochumanayo nami, siyahlangana, siyachumana ngefoni si-right, nethi akake abe right empilweni. Ya azike nje izinto zihambe right ku-relationship yakhe, abe nesipana asebenze. Hayi uyangiblutika, umfakele imessage namuhla angaphenduli, uphinde futhi ubhale phezu kwenye imessage engakaphenduli. Awu mfethu, kanti kule message engiyibhalile lana bowucabangane, ngicela ungiphendule. Aphinde angayiphenduli, umfonele angayibambi ifoni. Kuzathi bese kuphela umsebenzi, hhayi kuzoba nguye ofonayo. Awu wathula kangaka dladla yini, asihlangane phela sibukele i-Chiefs. Awu mfethu usukhona manje athi ya ndoda kumele sikhulume, into azihambi kahle nalesipanini simisiwe. Bakhona abangani abanjalo, yazi ukuthi uma izinto zihamba grand akatholakali. Uba busy ngenye indlela, awuthi udibana naye estradini. Hawu mfethu ngicela nje kule weekend kudlala i-Chiefs ne-Golden Arrows, ake sihlale nje sonke sibukele i-game sonke njengakhathi senza yabo, khathi ungakatholi umsebenzi. Uma uthi hayi ngidiniwe, i-weekend mina yokuthi ngiphumule, hhayi ukuthi ngihlangane nama-out sibukele ibhola. Uma i-relationship isahamba kahle, ma uthi hayi asihlangane mfethu sichile sima-out, ukutshela kahle hayi i-weekend yemama, no angikwazi ukuthi ngingaphuma endlini ngishiye imama lodo. Hawu ma-out awasaziwa, asisaziwa ukuthi thina sibantu nathi sideserve ukuthi sihlale nawe, sichile sima-out, sibhonde. Uyabona, hhayi kodwa laze imama lamdisappointa, imama lamhetha, kubuyiwa kithi ma-out. Ya ma-out cela ningangilahli, ngifuna kubhodla ke sihlangane. Sekumele senze isikhathi sakhe ayobhodla, simu-advise ngemama bekasicoshela ngalo angafuni kuhlala nathi ngoba imama kumele lingasali lodwa endlini. Ngisho i-relationship zihamba kahle, hhayi bangani abanjalo mina hayi ngathi sengi-right bafowethu, hayi angi-right, hayi ngisharp. Abantu abasifuna uma bona into sezingahambi kahle, into uma zihamba kahle, hhayi badlalele ekudeni, asisibantu asaziwa. Yeah, umuntu uthola i-miss call yakhe angafoni back asho ukuthi hayi no mfowethu ngithola i-miss call yakho bengibhizi. Hhayi uvele nje athule kwangathi akayitholanga i-miss call. Ufake imessage akubluthike, usendenye imessage phezu kwenye engakaphendulwa, angabi nendaba. Hhayi ngi-right, hayi.